Sanibonani guys, igama uNqobile. Ngiphathela amazwibela eThonga ngomhla ka-8 September. UMbali-ke uke wahlambuluka ngomayelana nokuhlukana noSanele kubafowabo. Ushilo ukuthi emva kwalento eyenzakalile kumfowabo uNkosinathi, umane nje wazizwa engathi u-empty. Wabona ukuthi kumele kube khona into ayihlephulayo ngaphakathi kuyena ukuze azizwe ayingcono. Wabona ukuthi into ekumele ayihlephule ukuthi ahlukane noSanele. Guys, ushilo ukuthi ayikho into enzima empilweni yakhe ukudlula leyo. Ukusho konke lokho guys, uMbali kuyabonakala nje ukuthi bandla lento uyenzile, kodwa nje hayi cha, ngathi uphoqekile u-girl. Ngathi nje lento uyenza ngoba nakhe efuna nje ukwenza i-peace nobaba wakhe, ngoba phela ubaba wakhe umthukuthelele. Ubona ukuthi uma eqhubeka ethandana noSanele kuzoba sengathi nje ubaba uDladla uyamdelela. Yingakho nje akhetha ukulahla indoda yakhe nje kanjalo nje, ngenxa nje yokuthi ufuna nje uDladla ezizwe engcono. Guys, akupheli-ke lapho-ke, ngapha-ke uBanele aka uSanele uthe nje ephuma endlini, ubekade ehamba ngesinye istebhu namhlanje, kubonakala nje ukuthi ayi umjida lo, akusiyena nje uthisha omkhulu uPrincipal Sanele. Hhayi, uma wakhe-ke uMakhumalo emva kokuzwa phela leya ndaba leya kuleya nyanga uGumede ukuthi cha, wena egcekeni nje akusiyena lo uSanele, uBanele lo usegcekeni lakho. Hhayi, umane nje wamvimba wathi, mntanami uzizwa unjani ngokuthi uhlukane noMbali? Hhayi guys, uBanele-ke wamane waphendula njengoBanele wathi, hhayi wena ma, kona kubuhlungu kona, kodwa ya ngicabanga ukuthi ku-right kona ukuthi siqhelelane sinoMbali, yabo, athi ukuphola simnikeze i-space. Hayi bo guys, wathula uMakhumalo wambukisisa kahle wathi, oh ma, eyi yazi kona uthi ngike ngiphuthume emsebenzini yobonana. Isikhwama guys usigaxe la ehlombe, iwokhi baba, ayibo. Usegqoka iy'ngubo nje guys engekho formal, ngisho ukuba formal. Kuyabonakala nje ukuthi loya uBanele ey'hlalele ney'nqotho zakhe. UMakhumalo-ke guys ubonile ukuthi no man, kungcono amane aphindele kuGumede ayozama ukuthi akhulume naye. Mfice kahle-ke esasendlini yakhe lapha yenza iy'nto zakhe, washo ukuthi kodwa ungitshele weGumede ukuthi kungani ungihlolela. Wathi, hawu Makhumalo, wathi cha, ngitshela ukuthi kungani ungihlolela. Uthi indodana yami akusiyona leyaya, uyazi wena udelela isipho sakho, hamba utshela bonke abantu la esigodini sase-Ezulwini ukuthi bangawaqambi amanga, kodwa wena ufike uzoqamba amanga amakhulu kangaka. Uyazi ukuthi kungithatha isikhathi eside kangakanani ukuthi ngiphole ukuthi uBanele akasekho, kodwa wena namhlanje uzoma la eduze kwami ungitshela ukuthi ukhona, uyaphila, ulapha ekhaya. uSanele loyaya akusiyena uBanele. uBanele uyazi na ukuthi samfihla. Wathi uthe ezama ukuchaza uGumede wathi ngiyeke, musa ukudlala ngami. uSanele loyaya mfana wami loyaya, ngazi ukhuluma ngani. Kona umlingo onjalo uqhamuka phi, useke wenzekani umlingo onjalo ukuthi nje umuntu avuke kwabafileyo ahlale nje nathi kanje. Wathi uthi uyazama futhi ukuchaza futhi uGumede wathi ngithe Gumede musa ukudlala ngesipho sakho, wabe uphuma ngomnyango. Guys, kushubile. Ngapha-ke guys kontanzi bebehleli nabo njengomndeni phela, bedingida le ndaba ye-forum entsha sha abazoyivula. Eyi guys, energy elaphaya kuphinda. Uyambona nje ukuthi ngathi kulokhu uyilindele ukuthi abe sesihlalweni esithe ukuba ngcono kunalesi sasekuqaleni. Hhayi-ke, ushilo-ke uMduduzi ukuthi impela bonke laba abanye abekade beyi-forum endala abakhethe kona ukubaleka becashe, manje-ke wonke umuntu omusha sha umngoma uma ufuna ukurejista angene kule forum entsha. Guys, uZama umane waqhamuka nesinqumo esisenze untanzi benoMduduzi benikina amakhanda. Usho kahle ukuthi lalelani la, kuzomele-ke kule forum le entsha anifake uSanele. Useyibonakalise kaningi ubuhlakani bakhe kanye nesibindi, njengoba nje kwazi nanokuthi asuse endleleni uGadla abekade kuqhaqhazelisa wonke amadoda la. Hayi guys, wayala uphinda wathi ngeke kulunge. Phela nikhumbule ukuthi uSanele akasiyena umndeni, wathi nazoke kona-ke lokho impela kumele simqashele khona-ke uSanele akasiyena umndeni. Kusho kona ukuthi nabantu bala esigodini sase-Ezulwini bazosithemba bebone ukuthi asisibona abantu abagombela kwesabo kuphela, kodwa-ke nabantu bangaphandle siyakwazi ubacabangela futhi sithelelana amanzi nabantu balaphaya koMagwaza.
Hhayi, ngabona guys uNtanzi edla imihlathi kanye-ke nomfowabo uMduduzi. Akaqedanga lapho uzama guys. Emva kwalapho umane wathi kanti nami-ke futhi singangena akuyona leyo forum. Yabona nje sonke isikhathi bengilokhu ngibukela izinto kude, kodwa manje sengifuna ukuba khona ngibe nje ngqi emabhizinisini ale ekhaya, ngihlale ngizinze. Ngisho nama-meeting ngifuna ukuba khona kuwona wonke ama-meeting alapha eforum. Guys, it makes sense. Vele wena usugestile ukuthi akuqashwe uSanele, and bengeke phela afune ukuthi isithandwa sakhe siye kuma-meeting noNtanzi engekho yena. So iplani le yonke le, futhi ayikho nje into ayoyilalela laphaya, ubebhizi ey'bukela uBanele nje uzama. But anyway, uNtanzi-ke ubonile ukuthi this is an amazing idea. Umane nje wahlala phansi nomfowabo uMduduzi wathi, yizwa kodwa le ngane ithini? Le ngane le ibeke uvo oluphusile. Asihambeni impela sikhulume nayo uSanele ngoba ngempela usekhombisile ukuba indoda. Eyi, wasusela noGadla obekade eyinkinga ey'mpilweni zethu phela. uGadla udlise kanzima, kodwa-ke umile emazwini akhe uSanele, washo ukuthi uzombulala, wambulala ngempela. Hayibo guys, kubonakala nje ukuthi uNtanzi hhayi ngoba nakhe simthanda kakhulu uSanele, usenzela ukuthi ngoba vele iphuzu elibekwe uzama, kanti usazama-ke ukungena kuzama ambuyisele esimweni ayisona, bezwane njengasekuqaleni. Manje noma yini ayisho uzama, ngisho ngathi nje eyi yazini manje asihambeni la sithuthe siyohlala komunye umuzi oyi-double story, uNtanzi uzothi yebo kulungile mntanami. Methi uzama kusasa lokho kusasa uzothi sizothutha namhlanje ntambama ebusuku nje sizobe sipakisha kusasa ekuseni sihamba. Noma yini uzama ngathi uyayifuna uNtanzi uzomnikeza ngoba vele usazama ukuthi yabo ageyine i-trust back kuyena futhi. Guys, uhambile uNtanzi yena qathatha wafika laphaya emsebenzini kaSanele aka uBanele. Athi uma efika khona wamtshela ukuthi indodana bengifisa nje ukuthi mina nawe sikhulume. Wanyanya-ke uBanele ngoba vele akamthandi uNtanzi. Washo ukuthi lento oyenzile impela ingenze ngakubona ukuthi uyindoda wena, uyindoda wena, hhayi uyindoda wena. Wenze into impela engahlula abaningi, yazi kuthi kwesinye isikhathi uma ubona ukuthi sekuphela imthofu uyindoda ukubaleka, kodwa wena awubalekanga, umile waqina waba indoda. Yingakho ngithi ngicela ukukufaka emkhandlweni iforum manje, uzofika futhi uthole isikhundla esikahle esiphezulu kahle, ngiyakuthembisa. Guys, waqhamuka nozama wama eduze kwakhe. Hhayi impela-ke wathi uSanele-ke kulungile ngizocabangisisa le ndaba. Hhayi bo guys, kubonakala nje ukuthi hhayi uyicabangisisa, useyasho nje but usevumile ngoba phela nangu uNozama uzobe khona. So unovele ngempela ngawusho kanjani, ebazi kahle ukuthi uzolokhu njalo elokhu ebuka amehlo azama the whole time elapha kwi-meeting noNtanzi. Guys, kusazoshuba la, hhayi kusazoshuba. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile. Angiphathele amazwibela eIthonga ngomhla ka-8 September. Umbali-ke uke wahlambuluka ngomayelana